nami afike zongisiza for iplan nami waheka i-distrocate yami i-distrocate sibolela yena manje la hola khona ayiholeli yena but kunemali bezama ukuyikhipha wahluleka waheka nabamguba heta nakakhuthuza kodwa mhlathala zamthola and into enkinga ngaye lapha ku WhatsApp akubhala ukuthi uphatha ushona semzini noNjabulo langa and ngiyakwazi ukuthi abakwazi lokho laba abafowethu uthi uphatha uNjabulo langa nobani noshona semzini hawu ngeke imali zesigcine noNjabulo langa lona uMazenga lo muntu ngolisa igama lami noNjabulo langa na uMazenga wafike seswinile seswinile othanabe mana kwaqala unabisa mfethu nami ngicela ungilungisele yami mfethu bafowethu sinana indoda heka abacule sibabulele nangikhuthuza ngibophethe amaphepha akhe njengamanje waheka nangu ngabe avele nangu umjidelo uyibiza ngobani yena ibiza uJabu kodwa iBlack Africa company yakhe into zami zikuyi ngoba umgube la omhekile nayi disoki uSimba SK bayazi yona basizayo ke njengamanje ama-email abuya amanye okunye kusephezulu kwakho nayi le ndoda le niqaphele kakhulu nje la ayisakhulumi ngisho ukuthi ngahamba udumezweni musiwe nayi bani ufike waheka njengoba ibhaliwe ufike washintsha ilokhunja yami i-email yami wafake yakhe kanje yes bezama ukuyikhipha bengayikhipha ezini imali besizama ukuyikhipha but bingakafiki alaye sisebenza kanzima sibeke imali sifuna ukuyowakha amakhaya ethu umfowethu ndoda ubayorophelana bacula ayisakhulumi pho le ndoda uyazi umuntu ngizalolu ngishaya ividiyo ungenalaye mfowethu aze ngithi kuzoya edislocate ngoba ngifuna ukuyowakhela ugogo wami yabo nje ekhaya ehlwephu labheke bese kodwa yonke into ibhekene so le mali engayithi so uma ngayithi imali yakhona ngifuna ukuyokwakhela ugogo indle ekhaya ngifuna ukwakhela ugogo indle ekhaya ugogo uma ngifika ekhaya ngoDisemba ngimtshela ukuthi imali lebe ngithi ngizowakhela ngayo cishe yalimala ngiyezo nangu isigaba likhube ekhona lesi mtheko mayifika kini uyibiza ngobani akaze ufike emakhaya cha ngisho la emculweni uthi uba igama kanti uJabu Dlamini kodwa la kubhalwe ubani uDumezweni indoda yini ubayikhelana abaculi ngempela akasafuna ukukhuluma nawe kunje masuba nje uganga bo nayi le ndoda nako wonibona lamaphepha onke lawo amafakazi lawo sekuphethe nangu SK yabo sesiqedile ngokushintsha ama details wakhe sesiphumile sesoshintsha manje ibhekeke leli besefakela ayisigebengu usafaka nebheke nakimoyenza le umuntu lona imali yakho kwaba mzukuzuku ngaze ngasezomajimesi nakhona ngenkanzi ngimdonsa ngenkani ngafika ngathi lungisa konke le mesiyalungiswa uyena uyaphatha ifoni elungisa umajimesi amthethe ngena kade kimenze ngasuthi hayi yena akazi ukuthi ayikho into angayenza ngasekuso bezama ukuthatha imali yami ukuthi andibhlungu lento webhuti ngoba akusawuthengiswa ama-CD njengakudala so iyona ndlela abantu abasisapotha ngayo so abafoti babendala la ko-YouTube nani nani shuthi onke amandla abo kungakhuluma wami onke amandla abo lo muntu uthatha amandla abalandeli bethu futhi kungenza akuyena ukukhuthuza noma kumgube kuphela akuyena vela ngingenza ngoba nje ngithi TV ayishaye ivideo ukuthi abantu bebone ngoba bakulandela futhi kakhulu abantu kumasikhathi ebona ukuthi ngosoziqela liningi ibandla kumasikhathi elingafundile yabona hayi ngoba singafundile izinto eziningi sikhane sisazazi uyabona but ke ngicela advantage yaloko yena ukuthi usuwangale kulamanye amajenda uzohlukumeza uthi uphethe uNjabulo noNjabulo futhi uskema ngabantu uthi uphethe ushuna semzini ibhale kanjalo ibani company yakhe naku WhatsApp bakubhale kanjalo nangambuzo uma ngifuna ushuna semzini ukuthi akamazi ubhalelana abantu engabaphethe khona noJabulo noNjabulo lathi umphethe uyabona umphethe uNjabulo manje wayembhala ukuthi icompany yakhe ukuthi umphethe noshuna semzini
Angibuzi. Hayi uyabona ukuthi ungena ezindlini bombuzo. Angithi uyabona ufaka mina Ngani ngihambe nani nisambe nawe. Uzosiza wena. Uzobasiza abafowethu wena kanti uzobangena. Bese sibhekana nobomgube thina lapho uthi ubomgube akazi lutho. Ndoda sisekingeni phela ukhona nomculo wakhe imali yakhe. Khuluma ugeza igama lakho manje. Lapha ukuthi stokite ngisiza bene. Mana why ufaka amabheki? Usiza kanjani? Usiza kanjani? Usiza Why kanjani? ufaka amabheki details zakho? Uthi assist. Wakhiphela amabheki details zakho uthi uzokhokha. Nawa, Naba bathi bomgube ufaka nawo. wakhe. Mawuthi wena. Usiza lo. Azangi awasente lo music. Mawuqeda lapho ngifuna u-3000. Mano wena ulento uyenza for fun ungafuna imali. Hayi nobani imali. Angisi Nanginiki imali. Phela ngikunika ngoba ngisitshela umfowethu mina. Wena ufake into zakho zonke la ufana strap sakho ushintsha yonke into la efonini yami. nestrati konke. Hawu, kanti awudlali. Cabanga mina kuthi mina lo muntu lona wangidrowela imali lapha ku-distro kit. Ngamuphi imali labo ngisitshela naye umfowethu. Ngamuphi. Mase kumele adrowe wakhipha i-account afake i-account ngisawazi ukuthola imali. Sekumele ingene kuyo imali yami. Mana somkhutho ngoba phela sewuwena ukhuthuza manje. Esomkhutho. Wena ushintshe ngisho wena umgwaqo. Bani street imvila ukuthi street sakho. Ngithabela abantu bani. Why but Inkinga shala inkinga. Kulugoloza. Ya uzokusiza usenzela seswayo.